secholojo esishumane emzini omkhulu wasilandela noMondo umfana owafunda uMazibisa Primary School waqeda lapho sesiya esecondary yakhe Gavin Secondary School. Ngithi angidlulise kakhulu isiphembu bantu bakithi ngaka-9 November ekuseni 10 siyafika ku-6 bantambama sizokucimbi laphana e-theatre kufona Captain kungenwa ngo-50 rand ngenyanga wonke abaculi abazobe khona noma abanye bengekho kuposta kodwa kuzokhona abaculi abaningi abacuya uhlobo lomculo engafani ngangibeme nje abantu sihlangane sikwazi ukuthi senze ameme naye abanye sisapothaneni bantu bakithi sigebeleni. Ngiyabonga.